Abantu, kukhona abantu abaningi ama-news outlets amaningi akhuluma kakhulu isilungu. Nizongixolela ke, isilungu engizosikhuluma esikhulu lesi sento ebhalwe phansi, kodwa okuningi engizokusho ngizokusho ngesiZulu, and ngiyazi ukuthi nonke lapha nivamisile ukuyithatha iy'nkulumo zami nihambe niyoyidokotela-ke ngesilungu senu. So ke okunye ngizokusho ngesiZulu, kodwa futhi i-media statement yami izoba available kuwo wonke umuntu, senzela ukuthi singachithi isikhathi sifunde into enisazophinde nibe nayo, nihambe niyoyihlaziya bese niyabona ukuthi nenzani ngayo. Ngiyacela kukwedlulisa okukhulu ukubonga kini nonke abafowethu bemedia ngokuthi nibe khona namhlanje. Ngicele ngesikhathi esifishane kakhulu. Siyabonga ukuthi nisihloniphe. Kukhona abantu abadala phakathi kwethu, khona odadewethu, khona iy'nsizwa, khona wonke umuntu. Ngicela nokubingelela leli tafula engihleli nalo. Insizwa Nomsizwa Development Foundation ineminyaka ewu-12, ineminyaka ewu-12. Abanye bayayibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uphakele umthakathi isikhathi eside kangaka kungaqami umsebenzi awenzayo. Abakwaziyo ukuqaphela bazobona ukuthi kulula kangakanani ukuthi iy'nsizwa zingilalele mina. It's because of that experience yokuthi kade yaba khona Insizwa Nomsizwa Development Foundation and ibivele isebenza, kodwa asikaze sibize imedia. Futhi noma nibona sikulama mashe esisuke sikuwo, abanye baze bekhathazeke nje ngoba baye bebona ukuthi angithanda thanda ukukhuluma nemedia. Mina ngumuntu othanda ukusebenza, ingakho kwabalula kimi ukuthi ngisukume nje ngithi kwaNongoma umuntu okufika akasadingeki ongenawo amaphepha aqondile. So ke ingakho ke mhlambe kulabo abanalowo mbuzo, isizathu ukuthi hayi ukuthi anginithandi, nginihlonipha kakhulu, nike nibone nginilwela, ngisho ukunilwela la, kodwa angithandi ukukhuluma kakhulu. Mina ngithanda ngathi kungathintwa izinto, kuthintwa izinto. Ingakho nohulumeni ngimcela kanjalo. So the core function of Insizwa Nomsizwa Development Foundation: we as Insizwa Nomsizwa Development Foundations exist to restore moral fabric in South Africa. For far too long, our nation has suffered moral degeneration marked by the systematic emasculation of men. We are committed to bringing back the dignity, responsibility, and strength of South African men. Because a nation cannot rise when its fathers are brought to the low. It is a myth that emasculation of black men, sorry, it is no myth that emasculation of men in South Africa is deeply rooted in the historical and economic legacies of colonial and apartheid. The politicians and politics have failed to end this system. Systematic oppression, the migrant labor system, and modern economic marginalization stripped black men of the traditional roles and providers of families' heads, and it's continued to happen to this day. I'm so sorry, man. I'm not well. The consistent economic inequality and high unemployment rates prevent many black men from achieving financial independence, and once that happens, a man cannot fulfill their role as providers. Sizoyedlulisa lesi statement esibhalwe ngesilungu, kodwa into enkulu esizama ukuyenza la thina njenge-Nsizwa Nomsizwa Development Foundation, since saqala ukuba khona, umsebenzi omkhulu esawubona unesidingo esikhulu esokuthi uma kufika ipolitiki, into eyenzeka abantu besilisa baphucwa amandla, hhayi amandla okuganga, hhayi amandla okushaya, hhayi amandla okubulala, kodwa baphuca amandla omqondo okuzazi ukuthi bona bangamadoda, kufanele kube khona into abayimelayo. Ingakho ubona ama-politicians kulula ukuthi avuke akhulume noma yini ezweni elinamadoda, akhulume maqeda angayenzi leyo nto, aphinde abuye njengoba kuzoza inketho, aphinde futhi akhulume into efanayo eyikhuluma phezu kwamadoda, nokuyinto engavumelekile leyo. Ubona-ke ama-politicians amaningi isikhathi esiningi uwathola ekwazi ukuthi afike emakhaya umnumzane ekhona, afike ama-politician abiza ingane, akhankasa ingane ekhona ubaba wekhaya, aqale enganeni, akhulume nengane azaqede ngento afisa ukuthi yenzeke endaweni. Izinto zonke lezo ke sifisa ukuthi uma sifuna ukulekelela izwe, ake kuqale kubuyiswe isithunzi samadoda, nawo amadoda asemukele isithunzi sawo masibuya, asijabulele bese sisebenzisa kahle. Ngizonenzela isibonelo nje. Kunenhlangano okuthiwa i-March and March eqalwe udadewethu uMangobese ngonyaka ophelile ngo-24 June, sorry, 24 May 2025. Wathi mangabe imemezela le nhlangano, kade ehlala ekhuluma emsakazweni, ekhuluma emsakazweni, ekhuluma emsakazweni, kodwa wathi mayeqala ezophumela emgwaqweni, ngenxa thina yokwazi iTheku ukuthi iTheku linjani, sathatha isinqumo thina sokuthi sizoza sizomeseka uMangobese, ngoba akukwazi ukuthi umuntu wesifazane angathi ekhuluma ngokuthi kuntshontshwe izingane, ethi ekhuluma ngokuthi kubulawa abantu, ethi ekhuluma ngokuthi amaphoyisa anobugebengu angene ebugebengwini, ayantshontsha, ahlangene nezigebengu, kubulawa abantu, bese sithi thina njengamadoda kwaZulu sizomiyeka lowo muntu wesifazane ahambe yedwa ayolwa leyo mpi leyo. Sasuka eZululand, sashayela ama-hour u-4 no-half sizokweseka uma Ngobese siyiNsizwa noMnsizwa Development Foundation. So yingakho-ke kuze kube namhlanje nibona noma kuthiwa khona into ayenzayo, siyayihlanganisa thina eceleni sizinsizwa, sinikele ngakho konke esinakho ukuthi sizomeseka, senze isiqiniseko sokuthi iyanda, nobukayo nofuna ukuganga ngaye angakwazi ukuganga ngaye. Enye into ofuna ukuthi iphele emadodeni ukuthi amadoda afuneka ayeke ukufuna ukunconywa. Amadoda must stop wanting to be praised for doing what a man is supposed to do. A man is never praised, must not be praised. Ungalalwa la ekhaya ngoba nakho namhlanje wena uthenga iy'cathulo zekhaya. Indoda kumele iyenze into elungile. Nibuke nibheke mina ngiyagxekwa kakhulu mina. Abaningi baye beyibuza ukuthi uPhakela umthakathi usurvive kanjani njengoba egxekwa kanje. Kuwumsebenzi wabantu ukugxeka indoda, kuwumsebenzi nje wabantu ukugxeka indoda. Indoda kufanele ihlale igxekwa, even abaholi kufuna bekwejwayele lokho. Indoda kufanele ihlale igxekwa, ngoba ukugxekwa kwendoda kuyikhumbuza ukuthi akufanele yenze into engalungile. Yingakho namhlanje sinabantu abafuna beethe esebenza eyikhansela, esebenza ewumeya, athi angahamba yosiza abantu abashelwe izindlu noma ababulawelwe, abathathelwe izindlu, ithathwa izikhukhula, abesefuna kube khona abantu abazomncoma, bemncomele lokho. Uyahola lo muntu, uholela ukuthi abe umeya, uyahola, uholela ukuthi abheke lo mphakathi, uyahola, uholela ukuthi alungiselele umphakathi izinto. Uma sekwenzile lokho ngaphezu komholo, ufuna ukunconywa. Sifuna ukubuyisa lokho ke singamadoda, ukuthi cha, isidingo sokuthi sinconywe, sinconyelwe izinto okufanele sizenze ayifanele. Lapha kwaZulu ngisho kuhlatshiwe, umuntu wesifazane akasebenzi. Uma kunomsebenzi, kunomcimbi othile, abantu abesifazane bambatha amatshalo, behlale lapha emsamo, sihambe siyokhetha inyama ezinhle enkomeni, siyokhetha inyama ezinhle enkomeni, sikhetha insonyama, sikhetha ingqikli, sikhetha imbombosi, siyonikeza abantu besifazane behleli epheka amadoda lapha. Zonke lezi inyama ezinhle, isibindi, kuhamba kuyonikezwa abantu besifazane, balethele ukudla, kupheka amadoda lapha elangeni, kupheka amadoda lapha phandle. Kwenzekani emadodeni ilanga malishona? Amadoda ahamba ayohlala esibayeni, adla inhloko, adla amanqina enkomo, ngoba that's how much we value our women as amadoda. And as Insizwa noMnsizwa Development Foundation, that's what we stand for, and we want to bring that back, because iyona into ezobuyisa yonke lokhu kuthula okugcwele emakhaya and eliminate this GBV. So that is just an introduction yokuthi Insizwa noMnsizwa imeleni, and indala ibivele iwenza lo msebenzi, and that is why it is very easy for me to go to Joburg without knowing amadoda akhona, but makune march ngifike lawo madoda awu-10,000, ngikwazi ukuwa-control. That is why uma ngiya kuGompo e-Eastern Cape, that is why masizoya e-Northern Cape nase-Western Cape, sizofike sihlangane namadoda, sisebenzise the same spiritual values yokuthi sisize amadoda ukuthi abuyele endaweni yawo, kungabi nzima amadoda mayehlangene ukuthi alalele. Siyadinga wemadoda ase-South Africa namadoda kwaZulu kakhulukazi ukuthi sibe umkhombandlela ey'nganeni ey'ncane zabafana. Ingakho namanje sinohlelo olubizwa ngokuthi iBhunga Boys Boot Camp eqhubekayo njengamanje, okuyiyona ezothi ukuthatha isikhathi sami esingamasonto 2 ngingabonakala emphakathini, ngoba ngiyohlala nalezi iy'ngane entabeni, siyikhumbuza ukuthi singobaba bazo. Enye yezinto ey'nkulu okufanele zizazi. Ukuthi ukuba indoda akubizi imali, futhi akufanele uma uyindoda uthengwe, uthengelwe ukuthi wenze into okufanele uyenze njengendoda. So ke sizosukuma singamadoda, silekelele njengoba sisukumile salekelela uMangobese. Nalokhu sifuna kubulale nalomoya wokuthi ngeke ngihlanganise amadoda awu-257,000 ngithi ngizokweseka uMangobese, ebese mase ngifikile kuthiwa ngisameseka uMangobese. Ngeke ngihlanganise amadoda kusukela ngaqala ngiwahlanganisa mahhala, ngingawakhokheli imali, ngingenzi lutho, ebese ngithi uma sengifikile ngeke ngisakwenza lokho. Angeke sikwazi ukukhuluma singamadoda la eSouth Africa sithi abantu besifazane siyabeseka, bese kuthi uma sekukhona into eqalwe umuntu wesifazane bese sithi ngeyakhe, kuze kusho wona amadoda amanye athi musani ukuphazamisa uMangobese entweni yakhe, kodwa thina seseka yena lo Mangobese, uyabona. Abantu kwabanomoya omubi bagcwele emhlabeni, bahlale bekhona. Into engingayikhulekela mina ukuthi yena uMangobese qobo angawemukeli lo moya wabantu abafuna ukumkhandela into yakhe ihlale incane ingakhuli, ngoba nakhu ebona ukuthi bebona ukuthi amadoda ayasondela azomeseka. Akukho lapho esake safika khona entweni ephathelene noMangobese njengensizwa nobunsizwa, safike sathi uMangobese akabuye eceleni, sekuyithi abanikazi bento. Iy'thombe ziningi, ziyinqwaba, sikhombisa ukuthi sihamba naye, simbambe ngesandla, simshayele uhlombe. In some instances we even refuse interviews. In some instances we even refuse to continue walking uma ngobe sengekho. There's evidence in these phones where la isasisho khona ukuthi njengoba sila sibizwe uMangobese, sizokweseka yena njengamadoda. We can't contradict ourselves and say we want to empower women and say we want to support women, and then when they initiate programs like March and March, and then as men we don't come and support. And for those that are worried that maybe there is some division between us and a March and March, there is no division. A March and March is a program of usisi uMangobese. We support it fully with everything, and then Insizwa Nomsizwa have been there. And March and March is not the first civic organization to fight the illegal foreigners. There was Put South Africa First, and people infiltrated it. Politicians infiltrated Put South Africa First, and today it's irrelevant because of allowing these rogue elements, the politicians and people who have other ambitions beside helping the country. IDudula, Operation Dudula nayo indala kakhulu kune March and March, and it has done significant work eSouth Africa, and we can't be contradicting ourselves sithi sifuna abantu behlangane and we fail to recognize each other when we are supporting each other. So siyacela kubantu base South Africa ukuthi bangasebenzisi umoya omubi nomoya wokwehlukanisana lo okhandwa ipolitiki. Ingakho kungafanele lama civic organization alidwe abantu abanama ambitions epolitiki. Akufanele mangabe nje uleader, umholi noma uyingxenye ye-March and March, ube uba nama political aspirations, because siyazi ukuthi lapha kuma lokhu kuma organizations ethu abantu asebephethe lama march kwezinye indawo abantu abafuna ukuba ngamakhansela. Yibo ke laba abathi mabebuka uphakela umthakathi besaba ukuthi mhlawumbe uphakela umthakathi ufuna lento nami engiyifunayo, ebese ethi umuntu, "Hayi, uphakela umthakathi ufuna ukuthatha into kaMangobese," kanti uzama ukuthi uMangobese angabi nabantu abaningi ukuze yena ezothola lento ayifunayo. Mina ngi-strong wey'ngane zakwethu, ngifuna nazi wey'ntatheli la e-South Africa bambalwa abantu aba-strong njengami. Ngi-strong physically, ngi-strong emotionally, ngi-strong spiritually, ngi-strong nje ngayo yonke nje into. Ayikho into enginga-strong ngayo. Ngisho ungakhuluma into embi kangakanani, there is nothing anyone in this world, in the entire universe, nobody can say anything that can demoralize me. You can't demoralize me because I was held with a hand every day for 21 years, from zero age, from 0 years to 21 years I was held. Ngangibanjwe ngesandla, ngitshelwa impilo, ngitshelwa umlando, ngitshelwa yonke into, ngitshelwa ubudoda, ngifundisa ukuthi buyini ubudoda, ubudoda bumelana. Abaningi bayamangala la, uyabona, kade ngithethiswa yenye indoda lapha ithi, "Uyabona-ke Phakela, le nto yakho lena-ke manje yokuthi uhamba uqimbile lapha, abafazi bethu sebethi-ke manje indoda kufanele ibe nje, uyabona." Kube kungamancoko, kodwa uya understand ukuthi kuhamba kuze kufike ezingeni la khona abantu besifazane, ngenxa yokwenza kahle uyindoda phambi kwabantu, abantu besifazane bavukelwa yithemba lokuthi kanti amadoda akhona, indoda yinto okufanele ibe kanje. Yingakho-ke thina sikulwela ukuthi amadoda awabuyelwe yithemba, awabuyelwe ukuzethemba, ayithande, abuye kube ubuqotho. Ubuqotho benza abantu bekubona, ubuqotho benze baningi. Abantu abangikhulisile mina la engingababiza ngamagama, abadumile, abakhona, abadala basephalamende, abakade beyingxenye yempilo yami ngikhula, abazi kahle ukuthi kusukela ngina 7 years ngangivele nginje, angishintshi. So laba abaphuma umkhankaso wokuzama ukuthi bengingcolise noma bezama ukungiqeda amandla, akwenzeki kalula, ngoba yikho into ongayicinga ngami engcolile uyithole. Angiyiphili impilo engcolile, hhayi ukuthi ngiyayifihla, anginayo impilo engcolile mina. Akukho ngisho yedwa umuntu wesifazane la emhlabeni ongaphumela obala athi mina njengoba ngikhona ngahlukunyezwa uphakela umthakathi. Yimi engilwela abantu besifazane, lokhu ngazalwa ngilwela abantu besifazane. Ngaka ngalwa nendoda endala ifuna ukushaya udadewethu, imeshela ngenkani endala, yaze yangikhiphela ucelembe. Ngathi lutho, angiyindawo, angiyindawo, udadewethu lo, ngoba ngangifundiswe ngimncane ukuthi udadewenu uyithemba lakhe, usisi wakho, kuyiphatha kahle kwakhe kulele kutheni wena njengensizwa emphakathini hlonipheka, ukuze insizwa noma iyeshela udadewenu imeshele yazi ukuthi le ngane le inabafowabo, le ngane angikwazi ukushela le ngane ngenhloso yokufuna ukuyichaphaza. Ilokho kufanele sikubuyise sizinsizwa, ilokho kufanele sikubuyise. So laba abazama ukona lo msebenzi ongaka esesiwenzile, ngeke kwenzeke. Insizwa nobunsizwa, whether akhona amanye ama-civic organization noma ngaba wekho, insizwa nobunsizwa, lokhu kufanele ku-achieve i-South Africa, izoku-achieve South Africa, ngoba we are very consistent. Ayikho i-political party noma i-politician esike yafika kithi ngasese yakhuluma nathi isitshela ukuthi asiyeke ukuthi asenze ukuthi, esitshela ukuthi asiyeke ukuthi. Awukho umhlangano esiwufihlayo uma ngabe sihlangane nomuntu, ngoba sisuke senzela lokho ukuthi kungabi bikho izinto abantu abazoyisola. Kodwa labo abafundiswe ukuthi yonke into emhlabeni yenziwa ngemali, we are here to teach them a new lesson. Wonke umuntu owazi ukuthi kuyantshontshwa emhlabeni, wonke umuntu owazi ukuthi kuyathengwana emhlabeni, insizwa nobunsizwa izo-redefine i-honesty kubantu abasebenzela umphakathi. You can't say this is a hand and when you turn it the other way and then ubusuthi akusisona isandla leso. So-ke besithi asendlalele nje bafowethu, siyafisa abantu besifazane e-South Africa bengaphatheki kabi ukuthi mhlambe sesithatha imisebenzi yabo noma senzani. A wise woman will always know ukuthi uNkulunkulu always put men phambili ukuthi bavikele abantu besifazane. Manje ke ipolitiki ifundisa abantu besifazane ukuthi bangaphezulu kwamadoda, yikho-ke ninama-ex angaka nje, yabo. Yikho nje ninenqwaba yama-ex, umuntu azabe proud akubalele ukuthi kune-ex yami la, kune-ex yami lapha, ngoba wa noMavuso nje uyi-ex somewhere, Mavuso. So our media statement is a call for a new South African charter. South Africa needs a new national charter that reflects the aspirations and responsibilities of democratic choices of South African citizens in the 21st century. The 1955 Freedom Charter declared that South Africa belongs to all who live in it. Okungamanga nje. Asikwazi nje ukuthi singasukela umuntu waseBangladesh sithi naye ungwala. Ayikho leyo nto leyo. South Africa belongs to all who live in it. Many South Africans now believe it is time to debate whether the principle continues to serve the country's national interests or whether a new constitutional vision should be greater emphasis on the rights and responsibilities of sovereignty of South African citizens. South Africa belongs first and foremost to its citizens, who shall determine its future through the constitution and the democratic process while respecting the human dignity and fundamental rights of every person within the republic. Such proposal should require broad public participation and with our marches and that have continued across the country, there is no doubt in anyone's mind that South Africans have had enough of the laws that are passed without their consent. South Africans that there's no greater public participation than this one thus far. We will no longer Be manipulated into being called vigilantes or Afrophobia or xenophobia or xenophobic. Government must act on immigration reform and border security. Bakithi, kulaba bakithi abathi si xenophobic, ngeke sifunde sonke lesi statement ngoba nisazombuza imibuzo nelanga selishonile. Sizonithumelela sona nikhulume ngaso. Kulaba abantu base South Africa abathi si xenophobic, baqale masiqala imarch bathi lento izolasta 2 weeks. Ithe mayiqhubeka iba na 3 months, bathi hayi, lento lena it's an ethnic mobilization. Ithe mayiqhubeka iba no 6 months, kwathiwa hayi, these are vigilantes. Kwakubhala nangu umngane wami wakwabhala, uyabona. So ke we have beaten every word, every name that is we've been named. We have beaten and we have proven to the government ukuthi we are not those names. We are South Africans who love their country. We are South Africans who want to see this country prosper. And in a short space of time, we have shown that imisebenzi khona eSouth Africa, ngoba kukwazile ukuthi kuqashwa abantu. Njengamanje ngoba sikhuluma, uSpar kunamathuba ade sizwa izolo late ukuthi uSpar unamathuba u15000 for South Africans. Kade sizwa manje ukuthi lapha eThekwini indawo eziningi, almost 1000 emisebenzi evulekile. Kunendawo eyodwa ekhanda uPoloni la eMbilo ekwazi ukuthatha abantu abawu500, replacing 500 foreigners. Now if you are telling me ukuthi we are xenophobic and then ade sibona manje lapho kuna 15,000 wabantu baseMalawi, so are you telling me ukuthi laba abantu baseMalawi bebengasebenzi? Bonke labantu baseMalawi bebengasebenzi, njengoba ubabona nje ukuthi into yabi namabhadi, as much as kubuhlungu ukubona amabhasi abo eginqika. Bathathe mina bangifake ebhodleleni, bethi bayangithakatha. Yes, bangifake ebhodleleni, bafaka izibi, bafaka umuthi, bafaka amanzi, bafaka isithombe sami. Bathatha leso sithombe, bangena nasebhasini, bahamba naso, bethi baya naseMalawi. Lawo ibhasi endleleni, uyabona. Ngeshwa elibuhlungu, may his soul rest in peace, udriver we-truck ushonile, abawu-11 balimala, and that is a very sad thing to watch, ukuthi abantu bakithi now, even though abantu abayizikhulu, esikhundleni sokuthi bekhulume ngokuthi siyabonga bantu base South Africa, siyabonga ngokuthi nisukume nisikhombise ukuthi lento ingenzeka, lento ebesihlula sonke lesi sikhathi ingenzeka. But what abaholi benzani? Bathi uphakela umthakathi is unskilled. Bathi no, he is an unskilled Zulu man, because angikhuluma isingisi esikhulu, angithi, kodwa ngenza into. I can lead 257,000 men and they can walk through town without breaking anything. So ufuna ngibe skilled kanjani? Ubona ukuthi lamadoda emiza amadala kangaka. Yesterday they were advocates, they were doctors, they were professionals, they were learned people ebebelapha emashini ebengibahola izolo. Bekunelunga leParliament ebengilihola izolo lapha. So I'm still unskilled because angikhuluma isilungu esikhulu ema boardroom where you guys measure each other ukuthi omunye ufunde kangakanani, omunye ufunde kangakanani. What is the purpose of going to school when you can't do anything? What is the purpose of going to school if you can't stand up for the country? What is the purpose of going to school when the country is going down and the laws are being broken in front of you? And then as soon as abantu base South Africa besukuma bethi awuthi siyilungisele nansini, ubese uthi wena we must follow the law. You are the law, you are in parliament. You are the law, you are in parliament. You're supposed to have enforced these laws long time ago. And then you are trying to hinder us from doing our work because you feel like you are going to lose your position. Vele, all of you in parliament, you might lose your positions because these men and women, they are ready to take those positions. As you can see them walking through the streets and fighting and chanting, talking about our country and fighting for our country. They are ready to go and fight for this country. Sebene budget eparliament, because we are doing this without a budget. No amount of propaganda, defile terrorism, sorry, patriotism will defile patriotism or erase the sacrifices of our ancestors. We as Insizwa Nomsizwa Development Foundation, we have noted the utter contempt of disgust, the cowardly and malicious campaign by certain individual political opportunists who have resorted in spreading falsehoods and fabrications that our struggle and commitment in South Africa are funded by Israel and other Western powers. Sengiyagcina la, sengizonikeza imibuzo ngoba izinto ey'ningi engizokwazi ukuyiphendula izokhulunywa nina, kodwa nizosithola lesi statement. This was very important for me to touch. First of all, I want to thank the South Africans. People won't believe ukuthi we spend a week almost 15,000 rand worth of fuel going around a week, and that money comes from South Africans. I have my Capitec account, it's not hidden. I put it out there on social media, and I've kept asking people. And when I said to people the 30th of June, I announced it here. Advocate Ndao, he was here. Advocate Ndao khona la. We were here on the 7th of December when I announced the 30th of June. And when I said that, people said, "No, he's crazy, he's a Zulu man, he's barbaric, he's not educated." So I don't care. Mina ngifuna ukuba educated. Mina ngiyazala, ngizala iy'ngane. Angidingi ukuba educated. Ngizala iy'ngane zakwaNdabandaba ongeke uyibuze uma iqhamuka la. Uyabona, ngoba lokhu kufunda kwenu kudayilutha negazi, nizala iy'ngane engafani nani. So ke ngangilapha ngimemezela umhla ka 30 June 25 from Zimbabwe. We spoke for 30 minutes. He was ebonga abantu base South Africa. Enibonga abantu base South Africa. Ebonga ukuthi nibakhumbuza ukuthi bona bangamadoda ngempela, ngempela, ngempela. If you are a man, you are calling yourself a man and you are here in South Africa. You left your child, you left your wife, you left your relatives, you left your own place, your own land of your forefathers. And you are sitting in South Africa for 5 years without seeing your child. But you got a nerve to confront uPhakel'umthakathi ohlala ney'ngane zakhe, obona iy'ngane zakhe every after 2 weeks. You want to confront me and say I'm xenophobic, I hate Africans. You hate yourself. You hate yourself as an African. You can't leave your child. You can't be away from your child for 2 years. You cannot be away from your child for the whole year. The only soldiers are allowed to do that. Not a person enjoying himself, drinking all the Savannas and Black Label and everything here in South Africa, enjoying that because they say Black Label in South Africa is more nicer than the Black Label in their country. Can you really come to another country just for fun, for food and other things, and leaving your kids alone in your own country? My African brothers, let us bring back the true African spirit. The true African spirit, the first line of defense of any household is a man. Uma ususesa South Africa wena uhleli ubusa iy'ngane zakho uyishiye zonke, ngokwesintu sethu thina abantu abansundu, into umsebenzi wokuqala wendoda nje ukubheka umndeni wayo. Ubhekwa ubani umndeni wakho uhlele eSouth Africa for 5 years? So I'm calling for my African brothers. I'm going to facilitate, I'm going to make sure, I'm going to visit these countries, I'm going to visit you, my brothers and sisters, in your countries to revive the spirit of Africa, to revive the spirit of Ubuntu. You must fight for your countries. If they kill you, they must kill all of you. You can't be scared of death, because even me, every day, yesterday I came late in the march because I had an intelligence that some people were waiting somewhere for me. I had to change two vehicles so that I can get to the march. Because if I used my car to come to the march, I would have died yesterday. That's why I kept postponing and postponing the times, because the intelligence was telling me ukuthi there's things that people are trying to do. And thanks to the police, thanks to the intelligence. And all those that are criticizing us, they don't know that we go through such. All those that are criticizing us, they don't know ukuthi the last time I saw my younger wife, uMasbiya, it was on the 4th of December. I'm only going to go home now, nami ke ngiyodlala webakwethu ngoba kade sagcina ukudlala nezingane lapha. Ngidlalise nengane endala engizalela izingane. Uyabo? So ke kubuhlungu kabi ukuthi ugxekwa abantu bekugxekela izinto ezifana nalezo. Indaba ye xenophobia nokuthi siyakhokhelwa, into engeke iziyenzeke kuPhakel'umthakathi. No one is going to fund me. No one is going to fund me to divert this. No one is going to fund me to change the tone. Ngicela ukuniqinisekisa kulokho, angithengeki mina wey'ngane zakwethu. Lokhu engikwenzayo ngikwenza ngobudoda, lokhu engikwenzayo ngikwenza ngoba ngiyindoda, ngikwenza ngoba kuyi-responsibility yami njengendoda ukuthi ngisukume, ngikhumbuze abaholi, ngikhumbuze ubaba egcekeni ukuthi, "Baba, ngiyakucela, sicela unake thina njengey'ngane zethu. Hulumeni, awukuthi uzame ukusikhuzela laba bantu esibe nomoya omuhle kubo for more than 25 years." Ama-foreigners ehlele e-South Africa, we were very nice, and then boom, ngo-December they make a video and say, "Ah, we are going to take this land." Okay, so we know they can't take their land because they can't take it back to their countries. But the worst thing they said, the worst thing eyangenza ngasukuma, they said they are going to take our women. Awumthinti umfazi kwaZulu, akathintwa umuntu wesifazane kwaZulu. Yiyo-ke into eyasisukumisa leyo, sathi uyabona-ke, abasho lokho kuphela uma bethi bazothatha abafazi bethu, ngoba abasho ukuthi bazothatha iy'ntombi, bathi bazothatha abafazi bethu. Inhlamba-ke leyo uma uyindoda, ukuthi nje wena ungarelaxa uthi ngoba wakho umfazi akabakakhulumi ngaye, awunankinga, ngoba bazomthatha ngempela, bazomthatha ngempela. Nizwile nje kwenye iprovince, udeputy mayor, the whole deputy mayor, indoda yakhe yaseNigeria. The whole deputy mayor ubefihla abantu endlini yakhe. Udeputy mayor uthandana neNigerian elingasebenzi, uthandana udeputy mayor. Google the news, they are there. Uthandana neNigeria elingasebenzi, uthathe abantu bakubo baseNigeria wayobafihla endlini yakhe, uthatha osibari engabe uyahamba udeputy mayor ayodeputize le eNigeria, usebenzisa ama-state resources nendlu kahulumeni nemali kahulumeni nemali yabanye abakhokhi bentela ukuthi afihle abantu bokufika abangekho la, abalapha ezweni ngokungekho emthethweni. Ngane zakwethu, owethu umyalezo uqondile, owethu umyalezo uqondile. Sithi izwe alilungi, akubuyise imithetho. Akulayinile la, sizonifakela khona, nizoqhubeka nakho nikufunde, kodwa asikwazi ukuchitha isikhathi sikhulume ngezinto esisadinga ukwenziwa sineminyaka ewu-32 sisemandleni. I-South Africa ina 32 into democracy. We can't be still planning. Things needs to be done now. Insizwa Nobunsizwa Development Foundation, nizobona lapho kwi-statement, izoqala manje namhlanje ngomhla ka-1 to force izinto ey'ningi lapha eThekwini. Hayibo, ngubani lona onginikeza izinto zengane? Ama-wife. Ya, kuyabona ngathi ngiyazala, njalo kunezinto zey'ngane emehlweni. Siyabonga. Ah, benginganandaba nokujuluka mina. Indoda mayikhuluma into eserious iyajuluka. So ke sizoqala izinto ey'nkulu njengamanje, bafowethu, ezokuthi sihlale entweni manje njengalapha eThekwini. Into esizoyenza njengala eThekwini njengamanje, sizoya kumasipala, sikhombe ibhilidi, sithi, "Umasipala, namhlanje khipha laba bantu." Namhlanje sisuke siye kwelibili. Akukho ukuxoxa okuzokwenzeka, akukho ukuxoxa okuzokwenzeka. Sizofike sikhombe ibhilidi, ngoba amabhilidi abahleli kuwo barenta kumuntu osebenza kwamasipala, barenta ibhilidi ngelika Works. It was vacant and then strategically ama Nigerians ahamba ayongena ebhilidi. Ubani owawatshela ukuthi leli bhilidi alinamuntu? Ubani owawatshela? Bangena, bahleli, bayeka ukuhlala ukuthi bahluphekile, baphenduka baba ngama landlords. Sizoya kwa-Transnet, izindlu ka-Transnet zonke lezi ezigcwele lapha empilo okuphekwa kuzo ama-drug. Sizoya kwa-Transnet, sithi, "Sicela usinike uhla lwezindlu zakho, Transnet. Sicela usinike uhla lwezindlu zakho, Public Works. Masipala, ngelanga elithile siya kunansi indlu, siyoyilungisa, siyoyivula, sicela abantu abaphakathi ukuthi abaphume, ebese leyo ndlu isetshenziselwa laba bantu abakhahlamezwe izikhukhula balapha eSouth Africa, behlale kulezo zindlu, ngoba vele azenzi lutho, abadingi ukurent, abenzi lutho, ugesi awukhokhelwa, kwenziwa lutho. Abaqhubeke bengawukhokheli ugesi, bengenzi lutho, kodwa kuhlala abantu base-South Africa, ngoba nakho for so many years abantu bangaphandle bahleli kulela bhilidi, abawukhokheli ugesi." Can you imagine, kunebhilidi la okuthiwa abantu abokufika bahleli khona, batshele abantu izolo ukuthi bona bayindawo, kodwa kunomasipala la eThekwini. Thina-ke njengey'nsizwa sicela umasipala ukusebenzisana naye namaphoyisa, sifike simkhombise ukuthi khipha laba bantu namhlanje. Uma ngabe ngabakhiphi, siyahlala lapho, bazohlala lapho ngaphakathi, abezukuphuma beyothenga, abezukwenza lutho, sizohlala lapho. Angithi abangamakhosi bayagada, sizobagada-ke thina sibone. Alikho i-drug elizodayisa la eThekwini. Ukusuka manje kuya kuDisemba nizobona kuzophela ukudayiswa kwama-drugs la eThekwini, ngoba kwenziwa ngamabomu, kwenziwa izikhulu namaphoyisa nani nani. Ukusuka manje sibiza igama lomuntu, sikhipha ubufakazi, sibiza igama lomuntu, sikhipha ubufakazi. Futhi asifuni amaphoyisa lokhu eyoboshwa, asifuni amaphoyisa lokhu eyoboshwa. I-POPU ayiyeke ukuvikela amaphoyisa. Iphoyisa linesifungo sokuvikela umphakathi. Inqwaba amaphoyisa angaze abulale muntu la, kodwa ngezenzo zawo zokumukela imali zokwebiwe kuma-drug lords seyibaqedile abantu, asabaqedile abantu amaphoyisa, lingazange lona limbulale umuntu ngqo. Kodwa lama drugs anikezwe izingane zonke, le ngane zakithi ezihleli lapha elokhuza eKing Dinuzulu Park, ziqhamuka kulezi zenzo zabantu abafuna ukwenza imali esheshayo. Okwesibili esizokwenza njengensizwa nomnsizwa, sizoba nomhlangano no Premier nobaba uMkhwanazi, sihambise uhla lwamaphoyisa esiwaziyo ukuthi adayisa ama-drugs awase Richards Bay, awase Newcastle, awala eThekwini. Oh, awokugcina idolobha esingalibalanga isitenga. Niyazi ukuthi lapha kwaZulu kunesimo esibuhlungu kangakanani esenzakalayo. Lapha kwaZulu kudayiswa ama-drugs afihlwa ngaphansi kwe-statue noma kwesichuse seLembe. Into ebuhlungu ngendlela eyisimanga, okufanele ngabe sonke thina abantu esingamaZulu esihlala kwaDukuza, kufanele ngabe lento iyasihlupha, kufanele ngabe into ereportwa zonke izinsuku, kufanele ngabe into epostwa zonke izinsuku. Ngaphansi kwesichuse senkosi, ngaphansi kwesichuse seLembe, umqali walendlela yakwaZulu, umgqugquzeli wobumbano kubantu bakwaZulu, kudayiselwa khona ama-drugs, afihlwa khona. Sizosondela ke laphayana, siyilungise leyo nto leyo ke. Abaningi ngiyazi ukuthi bafisa ukwazi ukuthi umhlangano wethu okokuqala kungani ubungamfakanga usisu uMangobese, nokuthi kungani ungazange kuvezwe ukuthi yini ebiyokhulunywa, siyoyikhuluma nomongameli. Laba abaningi ke futhi bebezama ukusebenzisa lokho ukuqhuba indlela zabo zokuzama ukuthi kube noqhekeko phakathi kwethu. Abaningi bayazi ukuthi ngumuntu we-social media, ngihlale ngikhona ku-social media, kodwa uma ungaqaphela kuba kancane kabi ungithole ngishuthe nabaholi. Ngiyabazi abaningi bayangifonela, bakhona la efonini yami, siyahlangana nabo, but kukancane ungithole ngishuthe nomuholi. Ngicela ukwenza into enkulu kunazo zonke enizoyibona ukuthi ingakanani. Akekho wakwabona isithombe sami noMdlokombane, kodwa sengahlangana kaningi noMdlokombane before inkosi okhokho beyikhumbule, ngahlangana kaningi nayo, kodwa ngaze ngifike eduze kwayo. Ingonyama ngiyenzela umsebenzi omkhulu, umkhosi woselwa umiswa yimi. Makwenziwa nje umkhosi woselwa, umiswa yimi umkhosi woselwa, okuwumkhosi omkhulu ngendlela eyisimanga, okufanele ube mkhulu ngisho kunomkhosi wamatshitshi ukuba izinto zenziwa kahle. Lokho insizwa nomnsizwa enye yezinto ezoyilwela ukuthi yenzeke, ngoba umkhosi woselwa umkhosi wokweshwama, umkhosi wokuthi kucelelwe impilo isizwe, iwona mkhosi okufanele ungabe mkhulu kunayo yonke imikhosi, iwona mkhosi uhulumeni okufuneke ufake ibhajethi enkulu kuwona, ngoba iwona mkhosi la okufanele kufundiswe khona abantu ukuthi benzani. Njengoba kukhalwa ngokuthi amatshitshi ayafundiswa, iy'nsizwa ayifundiswa, ukhona umsebenzi, ukhona umkhosi okuyiwona oqondene naleyo nto, okuwumkhosi wosele. Angaze ngihlangane nengonyama, angaze ngithinte ingonyama, angaze ngishuthe nengonyama, ngoba ukuhlangana nengonyama kimi, it's not a publicity stunt, it's more of a spiritual connection than anything else. Angeke ngithande ukuhlangana nengonyama mina ngisuka ekhweni, angeke ngithande ukuhlangana nengonyama kade ngiyidlalela nomakoti bakithi ebusuku, angeke ngithande ukuhlangana nengonyama ngingahlanzekile emoyeni, ngoba ukuhlangana nengonyama akusikho nje ukuhlangana kuphela, kodwa akusiyo into yokuhlangana ukuthi ushaye iy'thombe bese uvela ukuthi ade uhlangane nengonyama, ngoba ingonyama akuyona into yokukhanda udumo, ingonyama akuyona into yokuthi ubukwe ukuthi wena usuke wahlangana nengonyama. Ukuhlangana nengonyama kufanele kube ngokokamoya. Angikaze ngikuxhawule ingonyama lokhu ngaba khona, njengoba ikhona, ngoba ngingaka, njengoba ngiyilwela kangaka, njengoba ngisebenza kangaka, angikaze ngiyixhawule ingonyama. Ngesaba ngisho ukusondela kuyona, kodwa yimi engiyisebenzelayo. Akekho umuntu owakhela ingonyama ibutho la eSouth Africa ukwedlula mina. Akekho umuntu owakhela iNgonyama iy'nsizwa zayisencane kusuka ko-5 years kuya ko-21 ukwedlula mina, kodwa ngikaze ngihlangane naye. Ngijabula ngife ngimbono ngangey'ntaba zakhe eme laphana nje phambi kwebutho. Ngijabula ngife ukugiya ehlele esihlalweni laphana ongangokujula kolwandle. Ngijabula ngife indlula mithi uma ngiyizwa ikhuluma, ngiyibuka ku-TV. Angidingi ukuhlangana nayo. Ngiyohlangana nayo mhla yona yathi aningicelela uNdabandaba, bese ngihamba ngiyobika kwabakwaNdabandaba. Ngikhuphukele entabeni ngiyobikela uNkulunkulu ukuthi, Nkosi, namhlanje ngiyokhuluma nenkosi umlomo nomlomo, ngoba kakuyona into encane. It's not a publicity stunt. Even upresident obehlela umhlangano, ngase ngihambile, ngase ngise-Standerton, ngibuya ngiza la, ngiza lapha kwaZulu, angasho mayithola ithuba lokukhuluma uyosho owayengibiza ukuthi ngathi awu, kodwa kungangami ukuhlangana nomongameli. Ngasho ngathi, oh, umongameli mnikeni ithemba lokuthi mina ngiyaqinisekisa ukuthi iSouth Africa ngeke ize ishe. Kusho mina ngihambe ngaye entabeni ngayoyikhulekela iSouth Africa, ngiyaqinisekisa ukuthi ngeke ize ishe. Ngaze ngabeka ikhanda lami kulayini wesitimela, ngathi uma kwenzeka Weyinsizwa bafethu. Ugcina kuba ngathi kuwumdlalo ukuhlangana nopresident, gcina kuba ngathi kuwumdlalo ukuhlangana nesilo. Isilo mina ngiyaya emashobeni, ngifike ngidedele abantwana, ngidedele. Cha, ingane zakwethu ngeke phela, ngeke madoda, ngeke sikhulume into eyodudu, ngeke sikhulume into eyodudu. Ngithe mina ngizokhuluma nani mangiqeda la. Ayikho-ke indoda ekhuzwa kabili, ngoba niyayibona i-South Africa njengoba injena nje, amadoda angayigeqile indlebe. Ma amadoda nje angageqi indlebe, ningabona ukuthi kungabalula kanjani i-South Africa. Ilokhu esizama ukukukhanda, yabo. So-ke abaningi sengisho ukuthi le nsizwa lena ebikade ingifonela ingicela ukuthi ngicela umongameli, kwaphela 20 minutes ngiphika, ngithi cha, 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 mina ngihlangane nomongameli mina? Yini indaba ningangitsheli ukuthi kwakungo-9 ebusuku? Yini indaba ningangitsheli ukuthi umongameli ufuna ukuthini kimi, bese ngisho mina ngimphendula umongameli? Yenqaba lensizwa, kwathunyelwa umuntu wesibili, ngenqaba, kwaze kwathunyelwa umuntu osephalamende wangifonela, uxolo, wangifonela umuntu osephalamende wazichaza ukuthi ubani. Kwayima ngivuma ukujika eStanderton, baqala ukungifonela ngingakafiki eStanderton. Bangifonela ngibheke eStanderton, kwakusasele 35 minutes ngifike eStanderton. Ngajika eStanderton, ngabuyela emuva eGoli, ngahamba ngayohlangana nomongameli. Abaningi ke bakhala ngokuthi kungani uJacinta singamtshelanga thina. UJacinta sengihlale naye imihlangano cishe emithathu. Ngahlala umhlangano naye noMkhwanazi, nobaba uMkhwanazi, uNhlanhla Mkhwanazi. Ngahlala umhlangano noPremier, ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier, ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier futhi. Kule mhlangano yomthathu angikaze ngimfonele uJacinta ngithi akeze emhlanganweni. Angikaze ngimfonele ngoba kwakungemina engangibiza umhlangano. Awukwazi ukumenywa emhlanganweni bese umema abakho abantu futhi nawe. Umhlangano wokuqala sasibizelwe lapha eMarine Parade, sahlangana, saficana, sesificana khona, ngoba umuntu owayebiza umhlangano wayesifuna sonke. Namanje njengoba sibizwe sifonelwe ulona osifonelile esibizela emhlanganweni kapresident. Umhlangano kwakulokhu kuhlalwe ngo-2, mina ngisemashini. Upresident akangifunanga ngo-9 ebusuku, kwakufunwa mina ngizonikeza upresident isiqiniseko, ngoba nizokhumbula ukuthi upresident wayehlangene nengonyama ngayizolo. Ingonyama yamnikeza isiqiniseko sokuthi uPhakela umthakathi ngiyamazi, angeke abantu bone mangabe ekhona lapha azobe khona khona. Upresident akakhululeke, ngeke kuze konakale lutho. Upresident ufuna lelo zwi kimi, ufuna ukuzothi ndoda ade ngihlangene nengonyama, ingonyama ithe akuzukonakala lutho. Kunamazwe akhathazekile asaba ukuthi azolanda idumbu eSouth Africa ngenxa yakho. Ngathi mina, president, ngeke iziyenzeke leyo nto. Ngayethembisa ingonyama, ngamethembisa upremier, ngiyakwethembisa nawe president, uma kwenzeka kufa abantu bebulawa ngabantu abazobe behamba nami, president, cela ukhiphe i-order yokuthi uMkhwanazi akangibophe. Ngathi ngiphuma kupresident ebusuku ngo-11, ngabe ngithola ucingo lukababa ugeneral, ubaba uNkwali yenkosi, wathi ndaba ndaba wangethembisa wathi ngeke kwenzeke lutho, ngicela kusasa kwenzeke lokho othi kwenzeke ngale ndlela owasho ngayo wathi kuzokwenzeka ngayo. Ngaye entabeni mina wey'ngane zakwethu, abanye babehleka bethi ngumfundisi yini. Abanye babehleka bethi sungaze uyokhulekela izwe unamba bani. Namhla nginquma umhla ka-30, abanye babesho njalo. Namhla ngiyokhuleka, babesho njalo. Nayizolo bebelindele okubi, kwangenzeka. Ayikho into eyimfihlo ekhulunywe phakathi kwami nomongameli. Abanye-ke, omunye nje izolo ungifonelile wathi, "Ayiphakela, sengiphoxeke kabi." Umuntu omkhulu wathi, "Sengiphoxeke kabi manje, kuthiwa wena usunikezwe imali, unikezwe imali upresident." Usho umuntu okade engekho, uthi nginikezwe imali, nginikezwe upresident. Ngangena ngigqoka amashoba kupresident, ngimbathe nalo ibhayi, ngigqoka ubrand o-rust namashoba, ngiqimbile. Ngangena ngahlangana naye ngigqoke kanjalo, ngaphuma ngigqoke kanjalo. Ngangena noNgizwe, nomholi lona esasamba naye, noNgubani. Sangena sigqoke kanjalo, saphuma sigqoke kanjalo. Akekho umuntu owaphuma nemali lapha. Abantu abayeke ukuqagela izinto, okokuqala. Okwesibili, abantu abayeke ukuthi uma bezonda ubaba uRamaphosa, upresident, bese befuna sonke simzonde. Mina ngizondani? Kodwa engakutshela upresident, ngamtshela upresident waze wangibuza ukuthi ngafundaphi, ngoba ngamela ubudoda laphana. Mina ngamtshela upresident, okokuqala wayezocela upresident ephakamisa isiphakamiso sokuthi singakwazi yini ukuyihlehlisa lento ingabi ngomhla ka-30. Ngamphendula upresident ngathi, "Ngeke kusenzeka, president, ngoba okokuqala ukuzohlangana nawe bekungahleliwe. Kungcono ngoba kade sayiqala lento, siqale simemeze, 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 ukube kwenzeka kwasheshe kwahlehla, kwasori, kwahlaleka, ngabe sali saselula isikhathi." Kodwa ngase ngimqinisekisa ngathi, "Hayi president, njengoba president efuna sihlehlise, akakhululeke. Umhla ka-30 deadline, akusho ukuthi kusebenza kuphelile. Sicela ukuthi azi ukuthi upresident kuzoqhubeka even ngomhla ka-5 kune-march evele ihleliwe, ngomhla ka-7 kune-march, ngomhla ka-10 kune-march, kuyaqhutshekwa ngoba iy'nkinga kayiphelile." Wabonga upresident, wacela ukuthi sigcine ukuthula, wakufakazela ukuthi uhlanganile nengonyama, yamnika isiqiniseko. Ubezocela leso siqiniseko kuphela. Ayikho into embi esiyixoxe ngoJacinta. Akuyona i-March and March ebifuna upresident. Upresident ubefuna uPhakela Umthakathi, wabiza uPhakela Umthakathi. Uma ngabe edingwa uMangobese, uzolanda uMangobese futhi, njengoba kade ebize mina, ubebize mina. Bakuphoqa kusuka ngo-2 2 emini bengifuna kwaze kwayoshaya u-9 ebusuku. Ukube-ke babemdinga naye uMangobese, babezomfonela bembize. Akumina engangibize umhlangano, bakwethu. Yekani ukuthi uMangobese ngamshiyelana. Akumina engangibize umhlangano. Professionally, you can't be invited in a meeting and then wena bese u-invite abantu bakho. Yingakho mina nizobona kwezami iy'thombe ngishuthe nomongameli noNgizwe. I can't bring even umuntu, umfana omncane wami engihamba naye, ngithi akuhambe uyoshutha nomongameli, because that's how much I respect this. I can't bring anyone. Uyeke ukuthi asimbizanga uMangobese. I can't invite even my own child, yayikhona emotweni, ukuthi izoshutha nomongameli, because I didn't even want to sit in that meeting. Umongameli, ngiwubani mina uhlangana nomongameli? Angikaze ngihlangane nengonyama. Yimi engisebenzela ingonyama, yimi ifela nkosi, yimi engifela ingonyama, yimi engivinjwayo endlunkulu. Kuvimba wonke umuntu endlunkulu ukuthi uPhakela Umthakathi asondele engonyameni. Abazi ukuthi angifuni ukusondela engonyameni. Ngiyosondela engonyameni mhla ingonyama ilele kwagogo, iyavuka inegama elithi ayilande mina. Ngiyosondela ngalelo langa. Angidingi ukuvela ey'thombeni nengonyama, ngoba isithombe engiyosishaya nengonyama kuyoba yinto eyoba umlando wey'ngane zami, njengesithombe engasishaya noShenge. UShenge ngahlangana naye ngimncane, kodwa nginey'thombe eziwu-3 zakhe. Ngahlangana naye ngina-9, bengimbona almost every weekend for the rest of my life, kodwa angikaze ngishuthe naye zonke lezi zikhathi. Asikufundeni lokhu, ey'ngane zakwethu. Kubantu abakhulu akuveli kugxambukelwe nje, ngoba kwenzeka amaphutha, ugcine sekukhulunywa nezinto okungezona. Nokuvela nje kwey'thombe kamongameli kwakuyona into ebihleliwe ukuthi kufanele ivele, ngoba bekufanele kwedlule lokhu, ebese sibuyela siyohlala phansi nomongameli, ebese sibuya-ke sisho ukuthi nakhu, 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 nakhu bekufanele kwenzeke. Akukho okubi okwenzekile. UNkulunkulu uyalithanda lelizwe, uNkulunkulu weseke okuhle. UNkulunkulu ngazo zonke iy'khathi, uma ngabe bona abantu bakhe behlangene ngokuhle, kuba phakathi kwethu. Njengamanje uNkulunkulu phakathi kwabantu base-South Africa, ufuna kulunge izwe. Ngisho umoya, nina nizintatheli, ngoba ningabantu abakwazi ukubuka izinto ngeselijulile, niyabona ukuthi abantu bafunani. Iyona nkulumo le. Labo buningi babantu ade bulapha izolo, iyona kuphela inkulumo uhulumeni okufanele abone ukuthi hayi, laba abantu bayakhuluma, ebeselungisa lokho. Sekuphelile, akukho okunye. Ilokho ebesizokusho kini namhlanje, ukuthi leli zwe lizolunga. Ama-march ayaqhubeka, kodwa manje sesizoba more operational. Siye emafemini, siye emaplazini, siya kuma-estates, ngoba thina asigcini ngokukhuluma kuphela. Sesiyikhandile imisebenzi engaphezulu ka-15,000. Uhulumeni kulo nyaka kakawukhandi umsebenzi. Uma ngabe kuzophela lo nyaka sinemisebenzi engaphezulu ka-1 million, and ngicela ningi-quote on that: before the end of this year we will create more than 1 million jobs la e-South Africa, permanent jobs. It's very easy: remove an illegal foreigner and put a South African. It's very simple, it's very simple. Ayikho into enzima. Uyabona lapha kolokhuza ko-Nando's, nako Ocean Basket, nako zonke lezi zitolo zokudla lezi, ama-owners azo angabantu abamnyama bala e-South Africa. Please remove your illegal employees and employ South Africans, because we are going to report those businesses. And I'm saying, I'm calling on all South Africans to report. We will have a desk that only deals with that. Ukuthi kutholakale nje lezi inkampani ezi-stubborn, bese simthatha siyomreporta ku president ukuthi nangu ke president, njengoba wathi wena akasekho umuntu ofuna aqashe umuntu okufika, nangu lona usamqashile. Sikulungiseni ke, ngane zakwethu. uNkulunkulu anibusise. Sengiqedile. Asibanikeze ithuba zokukhombisana. They want to keep labeling us and giving us names, and I would love to, I actually called for them to have a meeting with them. Luckily you facilitate Ndabezitha and I had a meeting with abanye, but we really have to have meetings with Indian community. They need to be part of the things that are happening in South Africa. You must see when Bafana Bafana is playing with England here in Mabhida, Indians are wearing the t-shirts for England and Manchester and Arsenal, and we can't accept that. We need to be one country. We need to become one people. We need to use this flag. We need to, even in your heart, if you don't want Bafana Bafana to win, at least don't show up. But don't show up in the stadium and wear an England t-shirt against your own country. So why do you want me to be more sensitive and marinate you when you don't care about this country? Phela mina angincengani, wengane zakwethu. Khona izinto eyi-serious engiyisebenzayo. Ezinye zazo anginaso isikhathi sokuprotect ama-relationships that are not helping the country and not helping me in any way. Even bona abafowethu laba esisebenza nabo bama-civic organization, I'm not going to spend most of my time trying to justify and explain why usibanibani ngingakhuluma nanga. I don't report to these people. I started this thing a long time ago. I've been called barbaric before they were talking about these things I was talking about. So uChata in 2016, 2017, he was telling people about uPhakel'umthakathi, and people were saying uyahlanya uChata, he can't enforce someone who's always carrying isagila nehawu. They can't look at, but today we are sitting here and talking about these things. So thank you. Yeah, SABC News. We've been very very thank you. SABC News, we've been very clear. People, ukuthi we can try our best in everything, but people will always find a way of doing something that are not correct. Ubugebengu buhlale bukhona, and this is what we are always trying to curb and correct when it happens. These things, these rogue elements are from political parties. There is a mission by certain political parties to destabilize this country, and their members are in these marches. And when they come to these marches, they come with the same attitude to want to destabilize the country. And thina as insizwa, because singamadoda, we will never allow that. That's why me, when you see me in the marches, I make sure at all times that I talk against wearing of political regalias, because if somebody is wearing a political regalia, they would want to do something for their party, not for South Africa, not for the march. So when we are coming to these marches, lapho kukhona khona mina, people must not wear political regalias and they must be always patriotic about South Africa. Politics is new, the country is older than everything, and we must all love it. Hayi, asiqedeni manje, ngane zakwethu, asiqedeni bafowethu. Ningicabangele baButhelezi, ufuna ukuyongiphekela. Ngasondela nje ngapha. Ngicela, no, sizobanikeza inamba kaGatsheni. Kunananga umfana nange intathela ithathe nange inamba umfana.